Uzama ngakho konke okusemandleni ukudlala ngokuzimisela ukuze azobuyisela eqenjini lesizwe iBafana Bafana. UTeko Fato Mabaso, umbukeli, ake ngibingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Ubona ukuzimisela nokuqhulula amagoli kuyiyona ndlela engasiphendlela ngayo indawo eqenjini lesizwe umgadli Orlando Pirates uTeko Fato Mabaso. Lo mdlali oneminyaka engu-28 ubudala ushayela ezikamagebhula igoli lesibili kwelamanqamu i-MTN 8 ngomgqibelo ebusuku ngesikhathi ziqumba phansi iStellenbosch FC ngamagoli amathathu kwelilodwa eMoses Mabhida Stadium. Kule sizini usevalele phakathi amagoli amane emidlalweni engu-11. Ushaya amabili kwi-MTN 8, elilodwa kwayengokuhlungela amaqoqo kwi-CAF Champions League nelinye elilodwa kwi-Betway Premiership. Ngesizini edlule waqeda ehamba phambili ngamagoli kwiligi ka-16. Uthe lokho uphinde wasala ngaphandle ngesikhathi umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos eqoka iqembu elizobhekana neDR Congo emidlalweni emibili yokuhlungela i-African Cup of Nations. Imidlalo ekuleli ngoLwesihlanu nasekhambeni ngo-Okthoba ziwu-15. Lo mdlalo uthe usanethemba lokuthi uma engadikibali uzophinda alithole futhi ithuba. Uthe okumenza aqhubeke nguNkulunkulu. Ukholelwa ukuthi ngokuqinile kuKristu futhi umdlulise ezimweni ezinzima kakhulu. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvula kwi-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.